Yeah, bafowethu. It's all about ukuphusha bafowethu, ne? Yeah, and stop asking me ukuthi how was your day? Belunjani usuku lakho? Unjani namhla? Kwasha kwacima cha. Mina ngifuna umuntu ozana ebusiness. Sidle imali, sikhulume indaba zemali. Uyayizwa leyo nto. Uma ngigula ongishaswe imoto noma ngishonile nizoze indabeni. Every day ku SABC 1 o 7 p.m. Yeah, ntambama. Every day. Ngoba manje lento yena ukungibingelela hayi yabona ayihambi. Angithola lutho ukungibingelela wena. Waza nebusiness isikhuluma. Sidle imali senze imali. Sibe nemkhaba. Neke ungibuza ukuthi unjani? Ulale kanjani? Ngilale kahle. Ngavuka ngekhanda kuqala. Uyayibona into leyo. Akekho umuntu okwalala emile. Cha, mthakathi loyo. So stop asking me ukuthi how was your day? Kwasha kwaci hey. Ifuna lento. Ngifuna umuntu mina ongibuza ukuthi manje senze njani lesimanje ukuze sikhokhele imoto. Uyayizwa leyo nto. Yeah. Manginenkinga nizoze indabeni, please. Abangithanda ababuka indaba every day. Like ipage lami ku Facebook, Phungalenja TV. Nalapha ku YouTube, Phungalenja TV. Zonke indawo Phungalenja TV. Number 1. Danko. Wow.